namuhla libe mnandi khulu kwamambala. And I had a great night. Thanks to you. Well, ngiyathokoza. It's a pity because ubusuku sefike emaphethelweni. Ubusuku bungafika emaphethelweni. Kodwa lokho kusho bona mina nafanele siphethe. Utsho ukuthini? Good night, sir. Fezeka sithando sami. Nguwe lo Fezeka. Ngimi. Manje Basuke ngachata. Fezeka bengifuna ukuthi uchate nami sithando sami. Uthi umbethe nje sithando sami kwabe umbethele mina. Kanti sithando sami kwenzakalani ngoba mina ubaba kwathi ngibhaqe. Nambe kwesifiso sami. Wathi ngenza ngathi ngifile. Ulalele, nambe kwesifiso sami sokuthi ngisithole ngibethe ingubo nje ngibethise ngebekhenu. Uthi ukotiza sithando sami ngoba wena ukotizela mina. Karibu. Kuba Swelake akusinto leyo. Baleka kumzwani lemela izwe enje. Nenza njani? Akusinto leyo icabangako. Ngiyomutshela umzwandile ngiyomubiza. Fezeka paka impahla zakho sikhambe before umzwandile. Impahla ngisazibhada sikhambe. Fezeka sikhamba sibaleke Fezeka. Fanele vele bona ukhambe. Yebo, bakunangenye indlela. Baba ngithembisa bona ngizokubeka emhlabeni. Ngikuthembisa baby. Kuhlala usazi ukuthi ngiyakuthanda. Thamba ngimi baby. Zobuya baby. Maybe loving you was wrong, but why does it feel like it's right? Sisi, inkinga yini? Am I wrong for loving you? Emma, baby, like, inyanga nezidlulile kwezisithando sami. Bekunomuntu ohlekisana naye. Yes, baby. Kubani lo msisi? Kusipiwe. Sinhlekane. Yes, baby. Let me explain everything. Angifuna ukuzwa next ngaye. Angisho ngihlukene. Yes, baby. Yes, hlukane. Give a chance ukuthi ngitshele. Sibusisa ngithi angifuna ukuzwa next ngaye. Baby, lalela. Ngiya-understand ngisho wena indoda. So please, ungasayivusa indaba le. Baby, qala. Ncema. Baby. My love, qala. Ngilalela. Kwenzakalani? Yini sibusisa? Baby, yini? Oh, lo wetreats wekhalatho. Sure. Hanya mboye ushisa lo mntando. Konje intanga ngiyena ngibali. Ojika kanemeli dimen. Mopotozi kabalaka. Vai olha na pizza. Não pode me mopotozi. Kawangi dinyo. So mind mabat mopotozi masake. Oh, I mind ile sesimayizisayo so. Yeah, uzathi. Uzathi ayazaport. Whatever. Mopotozi. Yeah, mopotozi. You are welcome. Mopotozi. Akata stress vele ngikho. Pusha ngapha. Hawu yazi. Sebenzekile bro. Azamekile bro.
Yewe, yino. Brother, Thula! Khuluma wena. Brother, abantu sibangakabhadeli bonke brother. Brother, Themba la malafu uthole ukiphelele brother. Yewe, wayibonga nje sonke isikhathi lesi. Sendomo ukungebela nina ne? Hawa brother asikwebeni. Yewe, kuthule. Yazi, kusasa imali yami ngifuna ukangizwa wena. Ngiyakuzwa brother, ngiyakuzwa. Ya brother, ngiyakuthembisa. Uzoyithola yonke imali yakho iphelele kusasa. Phepha Mathando. Kunani kanti? Uyithethe imali lokuthenga. Hayi man, relax man, Sindi man. Hey, wena khona usibhinqa mnyanya yazi. Bedile ngi. Phethe Ruthando ngithole. Imali yami yona. Hawa kunalitho lapha. Ngadangwa ngisuthi something okay khani. Yabona sikhambeni nina manje. Wenza njani? Malami pho. Yeah? Wena tjadala wona nana. Letha relax. Wona wadlala amaketo la. Amapolisa brother. Bathethu Sindi noThando no JJ. Umkhanyana okuhamba naye awuphi yena? Bekangilandele ngemuva kodwa na angimazi bona upheleleke. Ufanele umasombu kazokulungisa irara bekhona lela. Yazi ufone nogums ne ngoba yibona umfazi nyana nowe cancel. Sekathomba umsilinga nje. Sombu, izala nje. JJ. Izolo ngibuze ngemali yami. Bathi abantu abakabhadala. Mhlanje khona niyabotshwa. Nisifisele emuva man. Emuva udlula izolo. JJ. Thina fuck rot man. Abesana obereka nabo kwaphi? Bakhona la ngaphandle phakathi. Yazi, into ngifuna nenze nje. Nyamalala. Kom. Yabona wena. Kuthana kolonke lini wena ngifunga ngozini. Nako ulethe imali empela ngizokubulala. Ngizokubulala wena. JJ yehlisa umoya. Asikho into lena. Kufanele sithole indlela ukuya phambili. Mina bafethu. Mina ngisakhona mina. Nase ngibona ngathi ngizozihlukanisa kulana. JJ yehlisa umoya uyastronga kandisi. Ngiyazi uhlala unamaplani. JJ usho ukuthini? Ekuthomeni kade kunguThando njengo Ernest kubani olandelako sho ukuthi uzosibulala sakhe yabona ngamsebenzi wena man ngamsebenzi man marinife man fuck JJ babona usibalele ngiphi isikhathi ngizayihlanganisa yonke imali uhlaliseka ngala wena Angasidingo sobanyana ublame omunye wethu la uyangizwa kubenyana ngithini besazi bevele sazi bonyana sizokubotshwa akunamsebenzi bonyana ublame omunye wethu la wena man hawu yehlisa isibhamu wena futhi thapha man wakuthamba ngafuni basalo la wena nje uzomthamelela wena JJ uzomthamelela wena Sithandwa sami ngiba ukuthi wehlisa umoya tu ngiyarapela ukuthi wehlisa umoya kufanele sihlangane sibambane endabeni lena ngiyarapela sithandwa sami tu ngiba wehlisa umoya babake Mhlophe. Kuba yini ungaphendula umtata? Hawa man, ngisho ngibabami. Thingimbuzi ufuna. Mama? Papa? Dekenya ko bilala ka something.
Ungakhuluma mntazana Mbali silalela. Ngifuna ukuxoxela isikole. No wena ngikhwama. Ngiya afternoon studies esikoleni. Okay, fine. Ngahlala. Okay. Yin, alright? Yeah. Ngathi ngi-right, kodwa ngise-right, fine. Do you mind to tell? Eish. Stress umbali. Since ever nempilo yakhe ishintshile vele nje upside down. It's not your fault, Percy. Kanjani? Ngiyazisola bekose ngimvikele. Kodwa ngiyathembisa nawe ngizokuvikela. Percy, do you remember that day uzekhaya ufana nombali? Eish, fine. And Yeah. ngiyamfuna. Yo. Umbali ngisendele test. Ngicela ukuthi kibe kune family gathering while Mbalenhle taxi drive. Ini? I'm sorry, Percy. So na bowazi wena. No, Percy. Zinhle, bowazi wena. No. Sorry, Percy. Yazi bengikuthemba. Yazi ukuthi bengikuthemba Zinhle. Ngiyaxolisa. Somele ngihambe jo. Percy. Percy. Manje khopheke to. No Mbala ngeke. Pheka. Haw. Mara ngitiniwe. Bali. Ungafuni nginyenye. Sikuma upheke. Manje ngizithoilet. Bali, akusisekhenu la. Umbere kwakho yini khandre? Ngithe vuka upheke. Wazi waphi wona indoda ephelele kuyaziphekela. Unless ungidlisile Mbali. Ulolani manje? Bali, nesiqiniseko sokuthi isizwe singisami anginaso mina. Ngakuthola unesokana ngitsho leli lide libovu. Really? Ya wena, ungathi ngikhuluma. Wena Mbali. Ungisilinga wena, yezwa. Akusisekhenu la, andupheke. Nakubuya la ngithola uphekile wena. Hawu, baba be. Uzohlolelwa umuntu. Bakutshele thina. Kwenzakalani ngawo amalanga la? Akunalutho. Thula. Uyawazi umthetho wokuthoma. Awukudli lokho okuthengisayo. Why wenza so? Ngiyawazi lokho. Kukuthi ini? Ngoba into leyo ke mina ilungiswe nje. Manza amancane lo. Ngakusolva noma. Awa. Ngicela ukuthi simnikeleni isikhathi abhadale inkwelede zakhe. Then ngemva kwalokho kulapho ke sizomkhupha khona. Ukukhupha. Lalela wena sisi. Yabona la wangena ungenile. Ukuphuma kwakho. Kula yokuhlangana khona bezimbe kheni yezwa. Ngiyanibaba. Ungathuthule wena. Sikule kinge sikiyo nje kungenxa yakho wena. Sis. Braten. Mele kumina lo. Uza kufisa ukuthi azange azabe. Ngomsolva noma. Hayi. Ngiyanirapela tu. Ukusukela namhlanje ngiyanithembisa. I will take care of her. Ngiyanithembisa. Eko. Ite kambani na. Ngisesela. Semraro nomkhulu la. Thando sibulele bafethu. Sibulele soke so. Fanele sizamuza nesisombululo. Yabona nje sini. Sikaphathi kwelinye itakile elikhulukhulu. And ayikho into esikanje siphume ngaphathi kwetakile. Umswalo uthusa kulo ya. Simam. Sife soke. Kumsi. Ya, bamfana abambizile konje. Bana kunento mochakeleyo. Ene nje into mochakeleyo. Ngitaba. Khuluma nani nje vele sifile kuye. Ini? Ya. Guys. Bani ngivalela. Kutana ngiyanithembisa bona ngizoza nesisombululo sakho konke lokho. Thando. Sora konke asiberekele nga next. Khuluma nawe nje.